Hayi shem kubhlungu ukuba singile winter. Uyazi nje thina singile imali yethu iphelele emashayineni sithengana no blankets. Hawu uyajabula wena onengubo enamehlo. Mina nje angazi ngempela lami ibhadi lavelaphi. Akusekho neyodwa nje ngisho i-ex-boyfriend ike nje ingisendeleke nje noma uWhatsApp ingikhumbule. Phela winter abantu bakhunjulwa ngapha nangapha. Ngisho umuntu osakukhohlwa uyakhumbula ukuthi uyaphila winter. Mina lutho. Ngisho ukuthi ngiyayihambisa emgaqweni angimiswa ngisho naye lamadoda homeless. Nkosi yami. Hayi engabe mina ngonani. Uyazi nje iwinter phela isona isikhathi sokuthi siqale sismayilele nezidudla. Hayi mina still azingisheli. Angazi ngempela ukuthi sengizokwenza njani. Shuthi sengosindwa ayibona ko blanket. Yazi indlela ekumakhaza ngayo ngisho ushipha ngathi iqatha iayisi. Hayi Nkosi yami. Hayi Nkosi zingisize kube khona nje noma oyedwa ke nje ozongikhumbula ke. Ngisho ngathiwa indoda eneyisina ngisana ndaba. Angisafune la ukuthi kuze kube types noma kube ukuthi umuntu onjani. Mekuwumuntu nje ozoba ingube namehlo nami ke ngifudumala. Awu ngikhathele ukusindwa oblanket ubusika bonke.